Sanibonani. Indaba engifisa ukuyikhuluma namuhla indaba enkulu yokuba umfundisi waseGoli. Sibonge kakhulu kubafundisi baseGoli nabefundisi abafikayo mhlawumbe ku-23 noma mhlawumbe kuyiSabatha besuka ey'ndaweni ngey'ndawo, amazwe ngamazwe bezosilethela iy'ndaba zikaShembe, ngoba endaweni enjengeGoli indawo yomnotho eSouth Africa. Iy'ndaba zikaShembe aziningi khona, zandile kakhulu. Kwande iy'ndaba zasemhlabeni, kwande iy'ndaba zako-Constitutional Hill, kwande iy'ndaba zama-High Court, kwande iy'ndaba zama-University, kwande iy'ndaba zamabhizinisi, amabhange, amamolo, ama-pharmacy, iy'ndawo zokulala ezama-flat kwesinye isikhathi, zama-Airbnb noma ey'qashiswayo nje ubusuku bodwa noma i-B_N_B noma i-room to rent noma injani. Umnotho-ke iwona ohamba phambili-ke ey'ndaweni zaseGoli nezakhelene nawo. Kunabantu abasuka ePitoli usuku nosuku, abanye basuke ngabo-3 ekuseni bengaphuzile ngisho itiye emakwabo ngoba banemizwa yabo abantu, bengadlanga ngisho isinkwa, bahambe baye eGoli bayosebenza khona. Ngobani na? Ngobani kune-traffic emgaqweni. Uma uhambe ngesikhathi esi-wrong ungazithola usume kwi-traffic jam, lento abathi i-traffic jam, okuwukuthi usuke umile imoto ingahambi ngempela. Ngobani? Kuney'moto ey'ningi emgaqweni kuleso sigaba somgaqo. Kodwa-ke uShembe-ke eGoli ukhona, uyafika ko-1 day, uyafika ko-1 minute, afike nje nangesekondi. Omunye umfundisi wakwaNgobese koDingane uthi kuye wafika ngebhanoyi, okusho ukuthi uShembe angafika kuwena noma ikanjani, mhlawumbe angafika nangoMgqimphotho afike kuwena, afike akusize ulapho eGoli lapho ukhona, lapho osebenza khona. UShembe akekho emakhaya kuphela, ukhona yonke indawo, naseGoli ukhona uShembe. UShembe waseGoli-ke mningi, baningi nabantu abagcotshiwe, baningi nabantu abagcotshwe ngey'gaba ngey'gaba, abanye begcotshwe ngokweb'thembeli, abanye begcotshwe ngokwey'nhlangano ey'khona ngaphakathi enkonzweni njengoba basho kanje, mhlampe begcotshiwe khona beney'khundla khona ukuthi bakwazi ukukhulumela intsha yamaNazaretha. Kodwa-ke ehlabelelweni kunokubusiswa kwabantwana, kodwa ayikho indaba yentsha ukuthi kukhulunywe ngentsha. Engazuthi intsha yona ayikho ebandleni, ngoba ebandleni uba sebandleni uzalwa muzalwa khona ebandleni, njengoba esho uNyazi wezulu ukuthi abantu bazalwa ey'bhedlela abazalwa eNazaretha, kodwa khona abantu abazalwe ebandleni ukuthi uma wakhe nobaba wakhe bayasonta naye asonte kusukela ekuzalweni kwakhe enceliswa khona ethempelini. Ikhona into enjalo, into esiyibonayo ngamehlo eyenzeka kwesinye isikhathi. Mase kuwumbuzo omkhulu obuzwa amananjali, iwona lo wamawele, ukuthi uma-ke umama ezala amawele eNazaretha kwenziwa njani? Umthetho wakhona uhamba kanjani? Ngoba kumananjali awafunakali amawele, angazi kanjani ngoba phela into enhle leyo, ngisho noma iy'mbuzi zizale ey'mbili uyawujabule nawe ukuthi awu izoba namazinyane amabili, incelise kahle nombele ungagwanzi ngaso sonke isikhathi. Kwande nemfuyo egcekeni ngoba kuyisibusiso leso esikhishwa uNyazi lwezulu njalo ngaso sonke isikhathi ukuthi kwande imfuyo yabantu abafuyile nabalimayo bavune iy'vuno ezinhle. Ileyo ndaba-ke yaseGoli engifisa ukukhuluma ngayo namhlanje, ngiyivale khona lapho.